Ngiyazwa lento engishayo. Ake ninakaneni emakhaya. Amen. Hayi webo mama hambano lezine nihambele nami. Kodwa nezingane ake nisibheke emehlweni nje ukuthi si right now. Ngoba kusasa so ave bethanda abantu kusukela amadimoni akakafiki mhla afika lipope salidance. Manje sayidestroyela thina nje impilo yethu. Aninakane emakhaya umuntu usenkingeni yedwa azadisade uyibulala seno hamba inyanga zivelele nezimbuzi ngafuthi abanye bangizorithanda nje ngizovula ibusiness lezimbuzi. I'm guaranteed of income. Kanti behlula basalwane ake sibuyele kuleyanto mhlambe ngesenza njengobaba noma once a week ake ngihlale etafuleni nidle nonke kanye kanye. Hayi lento uthi yapha kwabekela lapha siko omunye afaka emicrowave athatha ekamelweni omunye uyahamba uyodadisha omunye ku TV angibhekani.